Ngicela ukuthi uma ukhuluma ukhulumele phezulu, angisho? Yes. Nawe baba, ngiyaxolisa izinto zami. Ngiyasola nokuyeka imali nokuhamba nawangalo nokubhemisa. Ngiyathembisa ukuthi angeke ngisaphinde ngikwenze lokho. Nithini mani muzokhuluma njalo? Khe ngithome ngawo, gogo. Iyahlubisa, singathanda uza ulisereke yezo mntwanami, ungasenza ibugcinile vele. Awa, nami ngiyakuthanda ngisho. Ngeke asabuya la. Ngenziwe simo ukuthi ube la cala bangihelebhe kangangani. Awa, nami ngiyathokoza, ebile bemuhle, buyahlamba, kade ahlamba nela. Yeah, and then ke itsho amagama akho okugcina since wena ufike la ku-Identical Force, i-experience obe nayo ngenjani? Engingathanda ukuyisho ku-Identical Force ukuthi ngiyabonga ukuthi ningenze ngibe umuntu onje wakade ukade ungakakhohlakali. Ngiyabonga Identical Force nabangani bami abasha. Okay, batshele ukuthi abathanda abalayeli basele. Ngiyabonga. Ubalayelise kuhle futhi nga-one one. Yeah, akabaleyise. Yeah. Hayi, mina ngithanda ukuthi muhle Thembisile, wena saka uyakhanya nebusweni. Eveke kuphela. Nathi ngeveke, cabanga. Mrane. Lo usisi lo bengikhuluma naye ngefoni kuwe. Ya, njengoba sesi umbona nangu ukukhona, mhlambe kuyini mhlambe ningathanda ukubona akwenze ningafika ekhaya? Siyeza wezwa. Yena uyakhombisa, uyajabulisa shem, ngathi angasilalela. Hawa tani ngimbona. Izinto azifundela avele achubeke nazo. Ngiyambona kanasikhathi-ke ke bonke abantu bese ba-enjoya ukuba nayo. Oh. So vele seyasishiya ngokunjalo, ye sikubona nini kodwa? Phela manje sifuna ukuthi sikubone kuma-TikTok vele ngendlela e-right. Utshude endlini, mara awutshude emathaveni, angisho? Uzobe utshude usendlini, angisho nani? Okay, siyakuthanda nathi ne. Ya, ukuhambe kahle, angisho? Uhlokomela ugogo, wezwa? And ungasayenzi ukuthi ugogo la ngelinye asitshela ngefoni ukuthi wena ukho, wezwa? One mistake, ngikutshelile ukuthi ugogo wasitshela la siyeza and uzozazi kuhle. Sazonke. Ya, umthwalo angene ekoloyini ke. Ya, go yona bolela le. Ya, ke sikhulume. Yebo. Ngingasondela ngapha, ningasondela ngapha. Nkosi, sicela usihlulele izijizi. Marupile rakanapisho. Okay. Batamela, batamela mama. Okay. Yeah. Ninjani? Siyaphila, kunjani? Tak. Yeah. Nakho-ke okukhona ke. Shapure mo. Ya. Wena mntu. Ngicela ukuthi Ya, mphatha ukona wa rena. Ukhuluma sound iyokwakala bona gore iyokwakala sound. Okay. Dipuo, ithuba ngelapho. Utshele nango. Mntakithi, ngithi mina ngibaxolise izinto zonke izinto la. Angeke ngisazenza. Angifuni ukunihlonipha, ngibe ngihloniphe nabantwana bami. Khuluma nge-experience obenayo la. Into engiyifundelako lana ukuziphatha nokuhlonipha, ukuzihlonipha mina nokuhlonipha abantu engitjhidelene nabo, nokuthi ekuseni nangivukako fanele ngivuke ngigeze before ngikulumaka, and nokhunye engikufunde la ukuthi like izinto, like sifunde izinto eziningi, nokuthi like kufanele umuntu azifundise nokujima, yeah. Ukubhema, batshela ukuthi ukubhema ufuna ukukubona notshwala enhle kahle. Utshwala, nawucabanga utshwala ucabanga ini? Cabanga usathane. Cabanga usathane nokubhema ngibona ukuthi ngisazokubhema. Uyazibona umuhle makangangani since ungabhemi? Yabona ukuthi igwayi likuthanda. Batshela ngeke nisambona bhemi, niyambona? Igwayi. Yeah. Ke nakho-ke ke ngichawuleke ke bakuthathe ukuhambeke. Siyathokoza ngisho. Okay, thank you.